Dilan dilan gemuba ayenzela indlela ngophelelwa
Amen. Amen. Ngizofunda incwadi ka-Isaiah 51 from verse 7 to 8. Incwadi ka-Isaiah 51 from verse 7 to 8. Ngilaleleni nina enazi ukulunga, abantu abamthetho wami usezinhliziyweni zabo. Ningaphela amandla ngezinhlamba zabo, ngokuba inundu iyakubadla njengengubo, nebhu libadle njengoboya bezimvu. Kodwa ukulunga kwami kuyakuma kuze kube phakade, nensindiso yami ezukulwaneni ngezizukulwane. Amen. Namhla isikhumbuzo sikababa ilanga, isikhumbuzo sikaShembe wesibili ubaba ilanga. Lapha uJehova ukhuluma ngathi, uthi ngilaleleni nina enazi ukulunga, abantu abamthetho wami usezinhliziyweni zabo. Ningaphela amandla ngezinhlamba zabo. Njengamanje abantu abafundiswe ukuthi umthetho kaJehova awube sezinhliziyweni zabo yinina. Amen. Ikhona-ke ngithi uNkulunkulu wayekhuluma nani uma ethi ningapheli amandla. Nilaleleni ningapheli amandla. Nina umthetho kaNkulunkulu osezinhliziyweni zenu. Uma ngabe sikhuluma ngesikhumbuzo, kufanele sicabange ukuthi umuntu esimkhumbulayo lapha ekhona ufuna ukuthi sikhulumeni ngaye. Abantu-ke abafani, ngoba kukhona abantu basemhlabeni bese kwakhona abantu basezulwini. Ubaba ilanga wayeumuntu wasezulwini, wayeumuntu osebenzela uNkulunkulu. Ngakho uma esebenzela uNkulunkulu lapha khona ufuna ukuba ezwe ukuthi njengoba engasekho phakathi kwethu ngenyama, lokho owasifundisa khona kwahlala enhliziyweni zethu. Lokho owasifundisa khona kuyasiphilisa yini. Uma sibala izinto owazifundisa zona njengomprofeti, lapha ekhona uyajabula, ngoba sikhuluma izinto owathunyelwa ezulwini ukuba asifundise zona. Ngakho-ke uma lezi zinto owathunywa ezulwini ukuthi asifundise zona, emva kuba sewahamba iminyaka cishe manje ewu-40, sikwazi ukuthi sizikhumbule, sikwazi ukuthi ngazo sibe abantu abakholiwe, leyo nto inkulu kabi ezulwini. Nami uma ngasekho emhlabeni ngofuna ukuthi uma ningenzela isikhumbuzo ningitshele sengisezulwini ukuthi yini enikhumbula kimi ngokukholwa nangokunifundisa ngoNkulunkulu. Ngoba uma ningenzela isikhumbuzo ngoba khona nami phakathi kwenu. Nobaba mkhulu uma nisimenzela isikhumbuzo uba khona.
nobaba ilanga nawo bakhona nenyanga yezulu iba khona. Angisho ukuthi laba bantu ababakhona sonke isikhathi, kodwa bayayithamela inkonzo yabo ngoba suke nibizwe ngabo njengoba sibeke isithombe sikababa ilanga nje lapha. Sibeke isithombe sikababa ilanga ukuba nabangamazi bazi ukuthi nangu umuntu esikhuluma ngaye. Nangu umuntu wasifundisa lokhu nalokhu nalokhu. Ngakho-ke uma ngabe sizoba nesikhumbuzo sakhe bese singasho lutho ngaye ukuthi wasifundisana, ngeke esijabulele lesi sikhumbuzo. Ubaba ilanga umuntu thina owasifundiswa ukukholwa. Angizange ngambona ubaba mkhulu, ngakhuluma ngobaba mkhulu ngokufunda phansi. Kodwa ubaba ilanga ngaphila esikhathini sakhe. Ngingamchaza ukuthi wayeumuntu onjani. Ubaba ilanga kwakuwumuntu owayekholiwe kakhulu. Noma uhamba naye endleleni ayikho into wayeyikhuluma ngaphandle kwendaba kaNkulunkulu. Noma ngabe usemotini naye noma ngabe niyaxoxa nje, uma wayengayikhuluma indaba kaNkulunkulu wayithula. Kwakuwumuntu oyisithuli kakhulu. Kodwa uma ekhuluma indaba kaNkulunkulu ubaba ilanga kwakike kwenzeke ukuthi inkonzo ingene ekuseni iziphume ngo-4 ekhuluma nje. Futhi uma wayekhuluma nje ikhulume. Ngisho ungabona incwadi kaMnyando uzoyibona ukuthi intshumayelo yakhe iyayibende kangakanani. Kwesinye isikhathi kwakuye ekhulume kushaye mhlawumbe o-3 bese kuthi ntambama bese mhlawumbe inkonzo ingena once ingabe sabuye ingene. Mhlawumbe ezokhuluma kusukela ekuseni kuze kushaye u-3 noma u-4. Uma inkonzo yakhe njengoba inkonzo ingena ngo1:30 nje, inkonzo yakhe yayi ingena ngo1 noma 1:30, kodwa emini wayengawufundi umthandazo. Ngacela nami ukuthi ngingawufundi umthandazo ngoba inkonzo yami iba yinde. Ayisaba yinde kakhulu manje ngoba isiku-Facebook, kodwa esikhathini esiphambili biba yinde. Ngakho-ke ngibona ukuthi uma sesifunda umthandazo ekuseni, ngacela kwabasezulwini ukuthi ngicela ukuthi umthandazo wasemini ungafuni. Kodwa ubaba ilanga uma kwangena umgidi kwakuye ekuseni ukuze kukhanyiswe amalambu. Kukhanyiswa amalambu kusini. Ubaba ilanga wayesina kakhulu esewumholi webandla. Wayesina kakhulu. Uma ngabe engasini ngaso sonke isikhathi wayehlala emgidini. Wayethi noma kunikelwa ngapha kodwa ebehlala emgidini. Kwesinye isikhathi ethi abantu ke behlale bengezibuye, ehlale nje kubumgidi. Ethi elapha ehleli ebuka ukuthi labana kwenzekani. Kwakuwumuntu uNazaretha oyibo ngayo yonke indlela. Ayikho enye into owayenza. Ebusuku wayithandazela yena personal. Ethandazela igula. Abantu endlini yasephakameni kugcwale noma ethempelini kugcwale. Akaningi kaManazaretha. Ethandazela ngengubo yakhe, ethandazela umuntu ngamunye. Uma abantu akakhulukazi abasondelene nabo begula, waye ehambe ebayele emzini yakhe lapha abakhona. U-anti wami uMampanza wayesevela bahleke egula. Ubaba ilanga wasuka eMkhayidini ngenyawo wazofika evela bahleke ezobona u-anti egula. Uma uwazi uMkhayidini useRichards Bay, ivela bahleke isongoye wedlula i-University of Zululand
ukhuphuke uye entabeni. Uma ungasucabanga ukuthi ubaba ilanga wayesuka eRichards Bay eze eyofika Ongoye ngenyawo, ngaleso sikhathi wayengakahambi ngemoto, ezobona u-anti wami ezekuthiwa uyagula. So izinto ezazenziwa ubaba mkhulu wayezenza ubaba ilanga esikhathini esiphambili, esina enza yonke into ethandazela. Ayikho into enziwa ubaba mkhulu ubaba ilanga engayenzanga. Manje na-ke nginitshela lento ukuthi ubaba ilanga lapha ekhona kufanele ukuthi azi ukuthi siyakhuluma ngaye, azi ukuthi njengoba sikholiwe njena usifundisile indaba kaNkulunkulu. Ubaba ilanga wasifundisa, akazange ubaba ilanga ayibize ngenkosi, akazange ubaba ilanga azibize ngayo yonke lento ebizwa ukuthi abaholi banamhlanje bangonkulunkulu. Ubaba ilanga wasifundisa kakhulu ngalezo zinto ukuthi lapha umnikazi waleli bandla umprofeti u-Isaiah Shembe wakusho lokho. Njengoba sithi singabamprofeti, singabakashembe womoya, singabashembe wasezulwini, asilona ulimi lwethu kodwa imfundiso kababa ilanga. Amen. Ngiyakuthi ngithini? Njengoba sithi silokuzwa singabashembe womoya, singabashembe wasezulwini, akusiyona imfundiso le yase-NCG nje eqalwe yi-NCG, kodwa sifundisa into eshiwo ubaba ilanga ukuthi uma engasekho siqhubeke naye. Amen. Ngizofunda lapha encwadini yezintshumayelo zenkosi ilanga ebhalwe uMnyandu, u-Advocate Mnyandu. U-Advocate Mnyandu waqoqa onke ama-CD inkosi ubaba ilanga, ngaleso sikhathi wakuseyamakhasete, wawabhala phansi wonke. Leya ncwadi ibhalwe ngama-CD ayiphuma elokhuzeni encwadini kababa. Intshumayelo ey'ningi ey'lapha encwadini kaMnyandu zazishunyelwa ngikho. Lapha-ke ngizofunda incwadi, ngizofunda inkulumo kababa ilanga owayikhuluma esihamba ngayo. Uthi-ke ubaba ilanga ku-page 82 wencwadi kaMnyandu, kodwa ukuphakama lokhu akusikho okwenu, akusikho futhi okukashembe lo obonwayo. Kusho ubaba ilanga uthi ukuphakama akusikho kwenu futhi akusikho okukashembe lo obonwayo. Ngaleso sikhathi ushembe obonwayo kwakuye. Uthi-ke ukuphakama akusikho okukashembe obonwayo, akusikho kwami, okukaNkulunkulu, okukashembe osezulwini, okukashembe owakuqalayo lokhu kuhamba. Niyangizwa ukuthi ukhuluma ubaba ilanga, ukhuluma kumaNazaretha, uthi ukuphakama lokhu akukhona kwenu, ukuphakama lokhu akukhona okashembe obonwayo. Uma ethi ushembe obonwayo uzisho yena. Uthi-ke kodwa ukuphakama okashembe osezulwini, ushembe osezulwini ngaleso sikhathi kwakubaba mkhulu. Uyaqhubeka ubaba ilanga uthi okashembe owakuqalayo lokhu kuhamba. Now he's very specific. Uthi ukuphakama ngokashembe owaqalayo lokhu kuhamba. Ushembe owaqala lokhu kuhamba umprofeti. Amen. Umani kugcina lokhu kuhamba kwasekuphakameni. Lo muze awukubhuka, awukuncipha, awukubaswela abantu abazoza bezokhonza uNkulunkulu. Umani kugcina lokhu kuhamba kwethu, umani kugcina ukuhamba kwethu kuNazaretha. Umani kugcina lokhu kuNazaretha. Lo muzi ngeke ubhuke,
lo muzi ngeke unciphe, lo muzi ngeke ubaswela abantu abazoza kuwo bezokhonza. Umbuzo uthi emva kwababa ilanga lo muzi awubhuganga yini? Emva kwababa ilanga lo muzi awubaswelanga yini abantu abazokhonza kuwo? Ngesikhathi sikababa ilanga mawufika udlula lapha ekhwameni wawungakwazi ukuthi ungahamba uthini. Kwakuyinyakanyaka. Wayehla hlala ekhala naye ethi akazi ukuthi kwenziwe ngoba indawo iphelile. Ayingakabikho yonke leya mizi yamandiya, kwakungamandiya njambalo. Kodwa kwakugcwele amaNazaretha kuyinto ngeke uyisho. Kodwa emva kwakhe ngenxa yokuthi asizange sakugcina lokhu kuhamba, umuzi wasekuPhameni waguga, umuzi wasekuPhameni wancipha, umuzi wasekuPhameni wabaswela abantu abazoza kuwo bezokhonza. Noma sekhona izinto ezimbalwana lapha zizinto ezakhiwe uhulumeni, akho yonke into improvement yake yababuye yabakhona lapha, ne-improvement esuke iba khona manjena kuye kube uhulumeni ngoba umuzi wasekuPhameni usuyi-heritage site. Ngoba umuzi owaqala ngo-1910 uyi-heritage site, so kuba khona izinto ezizohulumeni. But other than that umuzi wasekuPhameni ugugile. Other than that umuzi wasekuPhameni unciphile. Other than that umuzi wasekuPhameni ubaswela abantu abeza kuwo bezokhonza. Kodwa ubaba ilanga wakusho lokhu, uthi uma nigcina lokhu kuhamba kwasekuPhameni, uma nigcina umthetho wobuNazaretha, lo muzi ngeke uguge, lo muzi ngeke unciphe, lo muzi ngeke ubaswele abantu abazoza kuwo bezokhonza uNkulunkulu. Zonke ayisekho. Baba ufuna amaNazaretha agcwele ekuhleni, nawo kuze isikhathi lapho kuzosho khona lokho ukuthi bapha abantu abazokhonza uNkulunkulu. Ngoba uma bengahambi ngendlela kaNkulunkulu kuzoba nenkinga. Uthi-ke ubaba, kodwa lokhu kuyokwenzeka kuphela uma nikhumbula ukuthi indawo enalomuzi kanye nalokhu kuhamba eniyikho akunankosi ebonwayo. Kusho ubaba ilanga uthi lokhu uNazaretha boba khona kuphela, ngamanye amazwi kuyophela uma abantu bengalokhu. Uthi kodwa lokhu kuyokwenzeka kuphela ukuthi indawo kanye eniyikho akunankosi ebonwayo. So uma ngabe ukukholwa kwenu kufundisa ukuthi ayikho inkosi ebonwayo, ubuNazaretha koba ubuNazaretha ophilayo, kodwa immediately kulokukholwa wasuwenza umholi wakho waba inkosi ebonwayo, sekonakele konke. Konakele konke. Ikhona nje noma ngimi phambi kwenu ngeke mbize ukuthiwa ngiyinkosi, ngumfundisi. Ngoba kufanele ningayiluze sight of the fact ukuthi inkosi yalobu buNazaretha ayibona. Ayibona. Inkosi yalobu buNazaretha umqali wendlela. Inkosi yalobu buNazaretha uNkulunkulu. Usho ushembe. Uthi-ke ubaba nansi inkosi yaseMaqadini kanye namakhosi akhona lapha. Wona lamakhosi angabantu bawo. Njengoba silapha nje singabe inkosi yaseMaqadini. Uma sikwenye indawo singabe inkosi yakuleyo ndawo. Kodwa nina eyeni inkosi ayibona. Kodwa nina eyenu inkosi ayibona. nguNkulunkulu kuphela, ayikho futhi enye. Kodwa nina eyenu inkosi ayibona. Ayikho inkosi ebonwa kuleli sonto.
inkosi yenu uNkulunkulu kuphela, ayikho futhi enye, kusho uShembe. Amen. So uma lapha singakhulumi ngokuthi uShembe uyini, sifundisa imfundiso esayinikezwa ubaba Ilanga, ezisho yena ekhona emiphambi kwenu njengoba ngimiphambi kwenu. Wathi ayikho enye inkosi enayo, inkosi enayo uNkulunkulu kuphela. Kodwa namhlanje kwenzekani emabandleni amaNazaretha? Unyazi uNkulunkulu, usibanibani uNkulunkulu, bonke sebenoNkulunkulu ababonwayo abangayibongisha abaprofeti. Kodwa lapha noma ngingasekho emhlabeni ingababikho inkosi ebonwayo. Ngoba immediately niba nenkosi ebonwayo nobe seniphumile ebuNazaretheni, nobe seniphumile ukuthi leli bandla nelikaMenzi wezulu nomhlaba. Nobe niphumile lapho. Ngoba noma kukhona ubaba phakathi kwethu Ilanga asimboni. Asinayo inkosi ebonwayo. Ngisho ingilosi ehleli phakathi kwethu isifundisa aniyiboni. Ngoba asinayo inkosi ebonwayo. Sinenkosi engabonwa. Amen. Ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni. Iyandabisa khona. Iyaye ingiphathe kabi uma ekhuluma kanjena uBabilanga. Uthi ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni, nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu lo muzi wasephakameni akusiwo owomuntu. Nangu uBabilanga ngiseduze baba Ilanga ngikhuluma into wayikhuluma. Ngifundisa namba abantu bakho ukuthi lokho owakhulumayo sagcina. Sathatha amakhasethi sabuza ukukhuluma. Kwafakwa kwi-CD njena ukhuluma wena. Wena wasitshela lokhu ukukhuluma. Wathi sikubambisise noma ungasekho emhlabeni ukuthi asinayo inkosi ebonwayo. Wasifundisa ukuthi lokhu ukuphakama akukhona kumuntu. Noma ngabe kukuphakama okusephakameni osendaweni yasemaqadini noma kusho ukuphakama kwasezulwini, kodwa ukuphakama akusikhona komuntu. Akukhona komuntu. Ukuthi usufike wahlala khona waba umholi noma yini, akukhona kwakho. Safundiswa uShembe ehlele ekuphakameni. Safundiswa uShembe. Ngikhuluma lokhu ngikhuluma phambi kwakhe ekhona ngibona. Ukuthi inkosi lokho owasifundisa khona siyazama ukuthi sikutshela abantu. Kodwa amaNazaretha ayasithuka. Athi sidukile. Uma silandela imfundiso zakho Nkosi yasephakameni, amaNazaretha ayasithuka athi sidukile. Asho yonke into. Uyaqhubeka-ke uShembe uthi akukho umuntu ongavela onjengami nje anikhiphe nina endleleni kaShembe. Uma ethi baba Ilanga akukho umuntu onjengami nje ezisho yena. Uthi baba Ilanga akakho umuntu onjengami nje ikhomba yena onganikhipha nina endleleni kaShembe. Uma ngithi onjengami ngisho ngoba kuye kuthiwe ngingumholi wamaNazaretha, kepha angisiye umholi wenu uShembe kuphela. Kusho baba Ilanga ishumayela ikhuluma uthi mangithi onjengami ngisho ngoba kuye kuthiwa ngingumholi wamaNazaretha, kodwa angisiyena umholi wamaNazaretha. Umholi wamaNazaretha uShembe kuphela. Leli gama elithi uShembe lishenye into la. Uma ethi baba Ilanga
mina esho ewushembe ngosibongo ethi mina angisiyena umholi wamaNazaretha kodwa umholi wamaNazaretha ushembe ngoba igama elithi shembe kwakuyigama likababa mkhulu. AmaNazaretha noma wonke umuntu usethambe ethi mushembe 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 kodwa ushembe kwakuyigama likababa mkhulu owalithandwa unhliziyo futhi ushembe umoya oyingcwele owafike wahlala kubaba mkhulu. Ngenkathi ulo moya ukhuluma kubaba mkhulu wabona kuphuma umuntu ngaphakathi esifubeni sakhe uthe mayimbheka laphana wabona ukuthi umuntu lokade ephuma esifubeni sakhe wabona kubhalwe ngemuva ukuthi shembe. Wayesefika lo muntu ubaba mkhulu ngenkathi emehlukanisa namakhosikazi wathi wena ushembe ngoba ngaphakathi kwakho kuhlala mina shembe. Amen. Yasho njalo ingilosi yathi anobatshela abantu ukuthi ngikholwa kulo shembe owafike watshela ubaba mkhulu ukuthi ngimushembe ngoba uhlala mina ushembe ngoba kuhlala mina shembe kuwe. Uthi ingilosi lithi ethi ma abantu bengibuza aniyobatshela ukuthi nina nikholwa kulo shembe owafika kubaba mkhulu wathi wena umushembe ngoba ngaphakathi kwakho uhlala mina shembe. Wayeseke ubaba mkhulu leli gama lokuthi ushembe esele understanda ukuthi ushembe ngani ngoba kuyena uhlala umoya oyingcwele ogama lawo umshembe. Kwasekuthi ke enzalweni yonke yakhe sithi ingeyakwashembe kodwa ushembe kwakuyigama likababa mkhulu okwakuhlala umuntu wasezulu kuye owushembe. Yikhona-ke ushembe lapha ubaba ilanga ethi akukho muntu ongavela eshintshe lento ngaphandle kwashembe kuphela. Uthi ubaba angisiyena umholi wenu ngithi onjengami ngoba kuthiwa ngingumholi wenu ngumholi wamaNazaretha kepha angisiyi umholi wamaNazaretha. Umholi wamaNazaretha ushembe kuphela. And it's only a fool who cannot understand what this says. Uma ubaba ilanga ethi angisiyena umholi wenu ngithi ngumholi wenu ngoba kuthiwa ngumholi wamaNazaretha kodwa angisiyena umholi wamaNazaretha kodwa umholi wamaNazaretha ushembe kuphela. Then ubaba wayehlukanisa phakathi kwashembe okuyisibongo noshembe okuyigama lomuntu likababa mkhulu owehlelwa umoya oyingcwele. Ubaba ilanga wayehlukanisa lokho ukuthi mina ngingushembe ngokwesibongo kodwa angisiyena ushembe lo owehla ezulwini. Kodwa akukho umuntu ongavela athi phambukani endleleni kaShembe noma ikomiti lamadoda ibandla labafundisi noma inina nonke njengoba nihlangene lapho. Aninakuveza umthetho ophambene noShembe ngoba leli bandla akusilela abantu akusilela umuntu elasezulwini. Usho babila uthi akho muntu nami ngeke ngifike ngisho ngahlangana abafundisi ngahlangana abani akakho umuntu oyolishintsha oyokhamba nomthetho ophambana naleli bandla nofundisa obaba mkhulu. Ngani na ngoba leli bandla akusilona elomuntu leli bandla elasezulwini kusho uShembe. And he is teaching us. He's teaching us. And therefore, uma sifundisa ukuthi leli bandla lamaNazaretha ibandla lasezulwini sikusho lokho ngoba sifundiswe uShembe. And therefore, afanele ukuthi nimangale uma kuleli bandla sekuqhamuka ingilosi izohlala nathi. Afanele lento isimangaliso. Ngoba vele
uma ngabe leli bandla ingasezukuza ingilosi izohlala la kuzoba kanjani ngoba libandla lasezulwini leli kuzokwenzeka kanjani ukuthi singahlali nengilosi yini esimangaliso uma leli bandla kungelasezulwini yini esimangaliso ukuthi sihlale nengilosi kanti ingilosi izohlala phi izohlala phi kodwa ukuze ingilosi ihlale nathi kufanele sibe ne-understanding ukuthi leli bandla ngelasezulwini i-understanding yethu ibe ihambelane nokuthi uNkulunkulu ufuna umuntu ozohlala naye ebenjani ngoba awukwazi ukuthi uhlale noNkulunkulu ungekho ngcwele awukwazi ukuthi uhlale noNkulunkulu futhi ufanele wazi ukuthi ubungcwele kusho ukuthini fanele wazi ukuthi ubungcwele kusho ukuthini uShembe lo owakuphemba lobuNazaretha eShubaba mkhulu wayengesiye umuntu wayevela ezulwini kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni wayefika ayiphembe lento esibuthene ngayo ayishiye acabange ukuthi izosala ilunge bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje abaye bathi bangabaholi bengenawo umoya kaShembe bese beyiphambukisa lento sebephendula ngokuthakathaka kwabo and that is exactly what is happening today abantu bathi bangoShembe ngoba bengoShembe nesibongo kodwa abanawo umoya kaShembe abanawo umoya kaShembe abazi ukuthi ubungcwele kusho ukuthini abakwazi namhlanje lapha ebandleni lamaNazaretha kwenzeka izinto ezixakile ongeke uzazi ukuthi zisho ukuthini kade ngibona nje kubhale uSibusiso ethi bathi bahamba ngeSabatha bezosekhalile uma bethi basondela bafika amaNazaretha anomshado ngeSabatha kulamaNazaretha amakhosazana ashaya ivosho angazi ukuthi ivosho yini kodwa ngiyithole nami kuFacebook ngathi okade ivosho into enje neza kuphuma neweekly angiyazi kodwa ngizwe sibhale kuFacebook ukuthi amaNazaretha ingane zamaNazaretha zayishaya ivosho zifake iketi egcina lapha eyinqeni zijikizisa ilokoza izinqa benza yonke into lena exakile zenziwa ngamakhosazana oNkulunkulu yasekhaya ayike nomathi inkosazana la yenziwa ngamakhosazana kushaya amakhwela neemoto ishaya amafuthi zishayela amakhosazana eshaya ivosho whatever ivosho is ngizwe ngiyithole namephepheni ukuthi ivosho into angeke ngizwe bethi nonyaka beshaya ivosho ngazi ukuthi ivosho yini namhlanje ngizwe ukuthi ivosho into ngiyibone yenzeka kodwa sengazi ukuthi akhipha mala ivosho sekukhona ukudansa manje kunamhlanje na umuntu wesifazane efaka into eveze izinqa bese echiza isizinqa isizinqa nenze yonke imikhuba lena ngokho kuthiwa ivosho ngishaya amakhosazana uma owashaya ivosho wangena lapho ukufa sengishilo umanje ingane lapha ngisho ngabe awukho la uma uke wayishaya ivosho noma kuphi uyokufa ngoba uthuka uNkulunkulu uthi-ke uShembe lo owakuphemba lobuNazaretha wayengesiye umuntu wayevela ezulwini kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni wayefika ayiphembe lento esibuthene ngayo ayishiye acabange ukuthi izosala ilunga bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje abaye bathi bangabaholi bengenawo umoya kaShembe yes baningi abaholi amaNazaretha abangenawo umoya kaShembe ubona ukwenza bese beyiphambukisa lento sebeyiphendula ngokuthakathaka babo kwenzekani manje bandeni amaNazaretha
yini uma into ibheda kusuke kubheda umkhuba bheda umkhuba ngisho isikole uma siney'ngane ey'hlala ey'feyila akunendaba ukuthi kunothisha bangizokusho lapho ukuthi uma kuney'ngane ey'hlala ey'feyila inkinga isuke kuthisha omkhulu kufanele kushintshe uthisha omkhulu ngisho kwipolitiki uma ngabe izwe liwa kubhekwa amapresidenti ngisho ezweni lamakhosi ma amakhosi kunabantu abahlale belwa kwenziwa yonke into umuntu onenkinga ilokhoza inkosi kodwa la ebandleni lamaNazaretha uma amaNazaretha ebheda kusolwa abafundisi asolwa inkosi ngoba iwuNkulunkulu which is rubbish lapha ebandleni lamaNazaretha angeke kushiwo kuthiwa njengoba iy'ngane beyishaya uvosho njena nenkosi yakhona yishaya uvosho wakwamzwapha ushembe odatsana wakwamzwapha ushembe okwazi ukulandwa omasikanda bezodansa wakwamzwapha ushembe obiza amasosha bese naye ithatha iy'ngubo zamasosha igqoka iy'ngubo zamasosha. What do you expect? What do you expect? Yilento ekhulunywa uBabilani uthi kunabantu ababethi bangabaholi kodwa bengenawo umoya kaNkulunkulu bese lekholeni kwabo bebehambisa bonke abantu esihogweni bonke abantu abakholwe manje ebuhleni abazi lutho ngokukholwa abazi lutho ngokuNazaretha lutho and kufanele sithule ngeke sithule ngoba sithunyiwe ukuthi sikhulume sithunyiwe ukuthi sibatshele abantu ukuthi asibona kuNazaretha lo asiyena umholi kuNazaretha lo akakho umholi wamaNazaretha ongenza into enje ngisho ungaya kubaNazaretha onke aya elokhuzeni emhlanganweni ezinkulungwane kodwa angeke ebuye nokuthi umholi wabo ubafundiseni ngoNkulunkulu ukholwa lapha ukuthi manje umuntu engena ebabaze umholi ethi uNkulunkulu umholi uNkulunkulu that is the teaching yenziwa ngabafundisi yenziwa abavangeli yenziwe bonke the only ukholwa wakhona is to praise the leader etshela ukuthi uNkulunkulu but here sifuna ukuthi ukholwa kwenu kunise ezulwini ngisho ngambabaza kanjani umholi ubabazeni imangaliso iquestion thina esihlangene nawo lapha ukuthi njengoba sinengilosi nje ingilosi izo-recruiter abantu ofanele bezwi uma wena ungazange wayimisela ukuthi uyezulwini indaba yakho kodwa iqiniso ukuthi njengoba ngiphambi kwakhe kwenje kufanele ngifundise into elizothi ma niphile uNkulunkulu uma nifa nifele uNkulunkulu amen. That is the teaching enginike ukuthi ngifundise yona uthi ushembe uBabilani laba abaholi esinabo abaholi bathi uma ngifuna ukweba bese ngifuna amavesi angivumelayo ukuba ngebe uma ngifuna ukuphinga bese ngifuna amavesi angivumelayo ukuba ngiphinge uma ngifuna ukuphuza utshwala bese ngifuna amavesi angivumelayo ukuba ngiphuze utshwala ngike ngathunyelwa ngenye inkosana sebuhleni inkulumo ebekhulunywa ngomnye inkosi esikhumbuzo sikaBabilani uthi-ke lo nkosana uhlatshelelwe ubufunde esihlabelelo sikaBabilani esithi ngaphambuka uthi-ke kwasekuthiwa-ke nobaba ilanga wayazi ukuthi umuntu ufanele phambuke ngakho njengoba siphambukile njena kuyaziwa nobaba ilanga wayiphambuka nangesho ukuthi waphambuka
uthi bekuhamba abantu ngey'cathulo epulpit behamba ngey'cathulo bethi banganogada wonyazi kodwa behamba ngey'cathulo esontweni epulpit kuzoba namaphoyisa njalo kodwa idlula lapha idlula lapha efake iy'cathulo esontweni uthi khona lapho ngithe ngizwa bakuqhuma impama esontweni akule sidididi sidididi ushawana esontweni bengekho isikhumbuzo sasekheni kodwa sebengitshelile abantu bakhona ukuthi heyi mfundisi asazi sisangena amakhanda kushela iy'ngane sisangena amakhanda asazi ukuthi into ngithi le nkosana, have you ever thought ukuthi ebandleni lamaNazaretha kungahanjwa ngesicathulo kwipulpit ngoba kuthiwa kuvikela inkosi? Have you ever heard ukuthi ebandleni lamaNazaretha umuntu ngathi usesontweni evele eshaya umuntu ngempama? Are we safe? Uthi lo mfana sithandazeni asazi manje ukuthi noma umuntu uma esontweni uzobuya noma ufanele ekhulume ethini asazi. Angazi ukuthi into enjana ezokhona kodwa ngibikela ubaba ilanga ngoba ubaba ilanga wangithuma uyu ubaba ilanga wangithuma imani ngamazi ubaba ilanga wangithuma ubaba ilanga wathuma ingilosi akho umuntu okebona ingilosi kodwa thina siyayazi sathunywa ubaba ilanga yafika ingilosi yahlala nathi sinenhlanhla akho umuntu okehlala nengilosi ngaphandle kwethu yahlala nathi oqala yafika yahlala yathi ngithunywe ubaba ilanga uthi la ngizokubheka ngoba kunabantu abafuna ukubulala. Okwesibili yathi ngithunywe ubaba ilanga uthi ubaba ilanga makhele ibandla leli ibandla likababa ilanga ngoba ngenkathi ifika ingilosi yathi uthi ubaba ilanga ngakhela ibandla leli ibandla leli liyofundisa abantu ukuthi ukhonzwa kanjani uJehova. Akashoyo ngubaba ilanga ukuthi leli bandla liyofundisa abantu ukuthi ukhonzwa kanjani uShembe noma ukhonzwa kanjani uJesu, kodwa wathi ubaba ilanga leli bandla liyofundisa abantu ukuthi ukhonzwa kanjani uJehova. Ngakho-ke whether umKristu noma umNazaretha ungakhathazeki uma usizwa singachazi ngokukhonzwa kaShembe noma ngokukhonzwa kaJehova ngoba umnikazi waleli bandla osezulwini wasitshela ukuthi asifundise abantu ukuthi ukhonzwa kanjani uJehova. That is the mandate that I have. Anginayo imandate yokuthi angifundise abantu ukuthi ukhonzwa kanjani uShembe. Nginemandate yokuthi ngifundise abantu ukuthi uShembe wafundisa ukuthi ukhonzwa kanjani uJehova. You follow what I mean? Kunomehluko ukuthi kuthiwe ethi umuntu fundisa abantu ukuthi ukhonzwa kanjani uShembe nokuthi fundisa abantu ukuthi uShembe wanifundisa ukuthi ukhonzwa kanjani uJehova. Lelo njalo ingilosi yathi thina uma ungazi ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani, hamba uthathe ihlabelelo zomprofeti, uthathe iBhayibheli. Ehlabelelweni zomprofeti angeke uthole into ephambana nekhulunywe iBhayibheli ezokufundisa ngokuthi ukhonzwa kanjani uJehova. Ngenkathi isho njalo ingilosi ayizivelanga yangishiya kanjalo, yathatha isihlabelelo yasivula yathi funda la uthi lapha mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwane nigcine imithetho yakhe alilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose
ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. So ingilosi ayivelanga yathi njena ngofundiswa uJehova yangivulela isihlabelelo yathi nasi isihlabelelo ubhalile la umprofeti. That is your start. That is your start. Ngayifunda ngitshela zonke ihlabelelo nasi ihlabelelo yangivulela iBhayibheli. Akakho umuntu owazi iBhayibheli njengathi namhlanje. Yonke indawo eyikhuluma ngoJesu ingilosi vele ifike isivulele. Ithi fundani lapha abantwana. Sifunde isivulele. Ngelinye ilanga isifundele lesihlabelelo. Ngeleli langa isifundele leli vesi laseBhayibhelini. Amavesi eBhayibheli angafundwa umuntu, akafundwa ngamaKristu, akafundwa amaNazaretha, kodwa thina siyawafunda ngoba siyibandla lasezulwini. Inkosi busiseni kuzwini. Amen. Inkosi busiseni. Amen.